Yeah. Company. Yeah. Imalini efoni? 1.2. Yazi hayi, yazi ngakuhle mangaba eyami. Angithengi. Ngangithenga noyazi ukuthi mina lento sivele siyiqede njengamanje. Hayibo, Amanda, namhlanje usuku lonke nje uphansi. Indaba ngempela. Hey. Ayithi ngilalanga ngazi kahle. Ube nephupho. Elishaqisa. Iphupho. Kanjani lokho? Boy iphupho ngiphuphile. Ngizwe nje kuthiwa le ndawo le ikhungethwe impela iminyaka. Ngazi ukuthi ngichazani ngelo nto leyo. Hayi, mina ngicabanga kufanele uyobona umfundi. Ifele imnyama. Ngicabanga ukuthi uzongisiza. Ngiyacabanga ngoba umuntu onemoya vele oboniswayo. Ngiyacabanga. Ya, iselihle lelo. Yebo sawubona. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Awukazi uyibona nje inganyana intombazana omncanyana nje okula ko-ATS. Cha. Hey, engabe ushonephi umntanami Nkosi yami. Zize ziyaphela nje zonke izinsuku ezintathu lutho yena. Mfethu. Ngomela siyeke lento le. Siyeke. Ubungambona umama lengane sayibulala bedabukisa kanjani. Manje uma edabukisa wena ungena ngapi leyo nkinga leyo? Hayi mfethu, mina ngithi asiyekeni. Usowedwa lento le mina ngiyaphuma. Mana njengoba sengingedwa ngicela ukuthi ngiyajikela. Cha, akesho ukuthi ngiyajikela. Kodwa mina ngisaqhubeka. Ngani? Lalela baba. Uyabona njengoba uthi uyaphuma ngingedwa. Kuyokusiza kube ukuthi awuhambi utshela abantu ukuthi ngenzani ngale ndawo. Sezwana. Hayi. Kuyilelo. Uma nje wena uzokwenza isithembiso ukuthi angutshela abantu ukuthi ngenzani. Nawo right. Sanibona nomakhosikazi. Yebo. Anikaze nibone ingane yami ngitukelwe ingane phela. Ingane njani le? Ingane nje encanyanyana emfishane okuna-ATS kwentombazana. Nebantu. Hawu kodwa njengoba ngabe Hawu uzoyithola ngane yami uzoyithola cinga. Hawu kodwa Nkosi. yawe ingane. Anikaze nimbone uAsanda. Cha. Yena Nkosi yami ayendlule nakhona la kumakhelwane nisele ngale ngane. Gogo. Yena. Sanibonani. Yebo sisipini linjani? Hey kuyalena le angiphilile nje nesi. Ngikwenze njani? Hey. Makhelwane angisazi nami manje ukuthi ngenze njani.
Usuku lesithathu lelo kusukela kuThango lesithathu lolu ngithuma ingane ushukela esitolo luthi ingane ukubuya. Ngihamba ngibuza la emgaqeni ingane nabantu engihlangana nabo abaze beyibonile lengane abantu bayaphika bonke ingane abayazi. Iyashaqisa leyo nto. Manje sengithe ake ngidlule lamakhelwane engizonazisa ukuthi hayi ingane lutho futhi hayi ayiqhamuki nje enhlobo nezingane lezi ezidlala nazo ingane ayizazi. Kwaze kwakubi. Ayi kuyaqala ukwenza into enje la emphakathini. Hayi le nto enzekile. Hayibo. Hayi nasi futhi asikaze simbone nje. Ngisho edlula nangapha. Kumele zama amaphoyisa, sifonela amaphoyisa. Mhlawumbe singathola usizo. Ya ngempela. Noma siphume nje siwumphakathi sambe simbheka la esigangeni. Ya, mhlawumbe ngenzeka simthole. Hayi ake ngibonge kulokho enikushoyo Nkosi yami. Maybe kuzokwenzeka. Ake ngicela indlela. Hayi, okay, hambe kahle. Angathi ngathola lapho simntwana. Muphu naledwa angaqhamuka nje manje. Ekufuneka ngitshele mina ngafuni ukuthi yazi. Thathe isikhathi eside kangaka kade ngishilo. Hawu bengisageza izitsha phela futhi noma usuke wangibambezela kakhulu. Hayi okay ngiyakuzwa ngcono busufile isithanda sami. Hayi khulileka sengifikile sithanda sami. Manje ngithi ngizofika nje ngizofika ngempela. Yabona namhlanje mina nawe soka namandla ongekho mina izophatha wena ngizokuvela kusona sonke ikhe uzongisiza ngakho ke wena uzoqhubeka uchithe igazi